khona enye ingane nje yangitshela yathi ngangiqeda ngohlamvu olodwa angiyona ingozi. Abantu abayingozi bahlaba ngohlamvu amahlamvu ngeinhlamvu ezu4 kodwa yathi mina ngohlamvu olodwa kwaphela inyanga ezintathu sayingcwaba. Ngiyabingelela ke egameni lika Jesu nasemini. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli thuba esilitholayo. Ngidumisa uJesu ngomsebenzi wezandla zakhe wonke awenzayo. Ngithanda ke sizibuka izwi lenkosi encwadini yamakhosi esibili isahluko sesithupha second King chapter 6 kusukela ku verse 1. Cela ukufunda ke ngeke ngibe mude bese ke siyathandaza. 1 Amadodana abaprofeti athi kuElisha, bheka indawo esihlezi kuyo phambi kwakho siminyene kuyo. Masahambe siye eJordani sithathe khona kube yilowo nalowo mshayo ube munye, senzele khona indawo esingahlala kuyo. Wathi hambani. Kepha omunye wathi vuma uhambe nezinceku zakho. Wathi ngiyakuhamba. Wayesehamba nabo, sebefikile eJordani bagawula imithi. Wathi lapho omunye segawula umshayo insimbi yawela emanzini, wakhala wathi maye Nkosi ibitshelekiwe. Wathi lowo muntu kaNkulunkulu iwelephi na? Mabethi lowo muntu kaNkulunkulu basho Elisha. Wamkhomba indawo wayesenquma uthi waliphonsa khona insimbi yantanta. Elukuthandaza baba wethu ongcwele ongiyise Inkosi yethu Jesu, nanti izwi lakho Nkosi nantambama liyaphila linguwe lobuNkulunkulu obugcwele ngoJesu Inkosi, amen. Ngifisa ukukhuluma indaba emfishane kakhulu ngamakholwa. Ngenhlanhla sisindiswa ngezikhathi ezihlukahlukene ezingafani. Sengibe nenhlanhla yokubona abantu abahlangana nevangeli ngama-50s, 60s, 70s, 80s, 90s, 2000, 2010, 2020 namhlanje u2024. Uhambo olude kakhulu lo lesikhuluma ngalo. Akulona uhambo ngathi mawulohamba uyingcomo ukuthi izolo silale sidla isinkwa, ngamanye amazwi ngeke ngidle namhlanje, ngisasuthi ukudla kwaizolo yikona okuzongithwala namhlanje. Kuyenzeka uhambe lesi sinkwa osidlile siphele emzimbeni, kudingeka uthole esinye isinkwa. Namhlanje ekseni kuthiwa thengani isinkwa, sizodla leso sinkwa, siqotshwe ke ilayi zidliwe kuqhutshekwe nosuku. Kuye ngokuye emini kufaka ukudla oqinile, sidlela usuku njalo, asidleli nakusasa, sidleli namhlanje kuphela. La bazalwane ekugezeni kuvamsekile ukuthi ngendlela esigeza ngayo sigeza Monday kuze kushaye isonto. Ngenhlanhla abanye bazibageze nakabili nakathathu osukwini. Ngiyangena ke mina kulesi scheme sabageza zonke izinsuku kodwa abagejayo mhlawumbe ukugeza kabili noma kathathu. Kodwa khona into engifuna ukuyibeka maqondana nokuphila kwethu. Insila nje into ongayi kodlalo zaleni noma emlotheni noma uyoginqika phandle noma emgwaqweni, kodwa uba nensila. Ubona ngoba usugeza amanzi uthi hawu ngageza ngelux kwaphuma insila engaka, ngoba ngilale nje embedeni ngigcobe nje amaphufumuza right, ngaphinde ngayigcobela idoni yami yini iphonga nensila. Athi ugezile izolo kodwa uyavuka namhlanje uvuka usunensila. Lensila iyakumangaza ukuthi ivelaphi. Umzimba wethu njalo njengoba wenziwe ngomhlabathi wabunjwa, insila iyayiphumela nje kuwona uma uhlangana namanzi. Izisu zethu indlela ezenziwe ngakhona azikwazi ukuthwala ukudla kwenyanga yonke njengamakhabethe. Zithola nje ukudla kwanamhlanje. Umudle ngo6 uyezwa na ukuthi ngo6 olandelayo ngakusasa kuyezwakala ukuthi sekukhalisisa manje akunalutho, sengathi ungathola okunye ukudla udle.
So indlela uNkulunkulu asenze ngayo. Noma ungazama ukebaker uthi abalethe ibikesi lezinkwa abayibekela uyiqobo uqale ngasinye ufobele ngeke ulunge siyozwa ukuthi uqhumile wafa ezama ukudla icrate lezinkwa. Abanye bake benza ama competition ugcwalisa inyama endishini bekwe la kuthiwa akayidle yonke uzowina imoto. Ngiyangibone bazalwane efobele ubone ukuthi hayi bekayiqede. Omunye umbone ukuthi useyaphalaza ngoba ispace lesenyama noma sesisu sincane akungeni yonke inyama engagcwala indisha. Uzweke kuthiwa omunye uzamile omunye uhlulekile. Izathu bazalwane isise sinaso sincane silingene nje inyama lethelwe platini noma ungaphinda kabili kusuke sekugcwele. Ngifuna ukusho lento ntambama ukuthi lempilo yokugeza impilo yanguna phakade mawumzalwane. Kuyenzeka ukuthi uhlangane nevangeli walithola ngama-80s lakubamba lahamba nawe ama-80s wonke lakubamba thesifika la kuma-90s wawusuqala ukuzwa udizile ukuthi uyehla manje akusafani nama-80s owaphenduka ngawo. So into osuyizwa uyezwa manje ukuthi la mandla lawa ya ugijima ngawo ngama-80s akuwona lawa kuma-90s ohamba ngawo. Yebo usahamba umile kodwa indlela owahamba ngayo ayifani. Abanye bagudle nevangeli kungena itayela kungene yonke into bebheke kuma-2000 baze bakhombe bathi ngama-80s sithola ivangeli lalingenje. Abanye bamuza uJesu eshisa enhlizweni babuza ukushisekela babememeza ezitaladini. Abanye behambela imizi bethandaza mabe emzini yabantu babuye nabantu bephendukile ngoba amandla ebabambile bahamba ngawo. Fika ama-2000 ehla lento ithema yehla abanye abazalwane bajoyina into entsha efikayo. Abanye bathi kunokuthi sihlale sibanda ngono sivumele yona lento esishunyayelwa singene sihambe nayo khona kuzolokhu kuthiwa nje nami ngisakholwa nami ngumzalwane. Kodwa iqiniso bazalwane ukuthi imbazo yakho okade ugawula ngayo iwe ngo-1990. Umiwe ngo-1990 uzanganeno ubheke kuma-2000 yayingasekho imbazo. Bawungasagawuli ngalutho. Nawe uyazazi nje ukuthi ubushuntu, nawe uyazazi ukuthi akwenzeki lutho, akuthandazeki, ayiphileki impilo obungcwele. Makukhulunywa ngabantu abagebenga uNkulunkulu unumber 1. Yini indaba? Ngelanga okwalahleka ngalimbazo awushongo ukuthi nayi imbazo yami iwala. Bible lithi amadodana abaprofeti amtshela uElisha athi bheka indawo esihlezi kuyincane iminyene ake siyogawula imshayo ke zingodo lezo extender ukuze sakhe indawo ibe enkulu. Angithi abazalwane mabebona ukuthi ivangeli liyaphuphuma enhlizweni linamandla liyabasebenza bafuna ukuphuma bayozala bayolanda abantu babuye nabo bazala abantu kwelika moya bababuyise lapha ya endleleni kusahanjwa badibane nempi. Impilo emayikubamba ithatha imbazo yakho. Lithi iBhayibheli yathi mayiwa yawela emanzini wathi lo muntu maye lembazo bengiyibolekile akuyona neyami. Yabona ke ivangeli akulona elakho. Ukube elakho ngabe wena uhamba umathanda wenza into oyithandayo ngesikhathi esifuna uwe ngendlela othandwa uwena kwale kona ukuthi akulona lakho elika Jesu ivangeli lingamandla kaNkulunkulu avela kuye. Uma lembaziwa kudingeka umuntu akhale athi mayi imbazo yami iwelela. Lithi iBhayibheli wabuza uEliya wathi elishiwelephi imbazo bathi la wanqamla ubhaqa walifaka yantanti imbazo. Yini into esuke yenzekile kumzalwane mayefikelwa yilezi ikhathi kusuka kuthutha umoya ingcwele ethuthiswa ubudedengu ethuthiswa ukuthi kuhamba uju
levangeli, wajoyina into ezifikayo, wahamba nabantu abaguqula ivangeli, wahamba nabantu abashintsha izinto, abangena ezitayeleni. Kulamalanga nje akekho umuntu ongena sitayela, khona esabefundisi, khona esamakhosikazi abo, khona esomama, khona esobaba, khona esabantu abasha, khona esika Sunday school. Bonke abantu banamadimoni abalingene apreparelwe bona. Uma nje kungena isitayela sabefundisi kulamalanga, abangena enkonzweni abefundisi, bafika sebezoshumayela, behamba neconvoy yabantu eba-escortayo, beze bamphathela neBhayibheli kunentombazanyana ehamba phambi kwakhe iyombekela epulpit namanzi akhe nethawula lakhe, ahambe khukhumele ezake nemva kwabo. Kodwa bazalwane, ngifuna ukusho ukuthi leli ivangeli ngesikhathi uqala ungena ezitayeleni iyawa imbazo. Mayiwa imbazo ungabona ukuthi ulahlekelwe imbazo, awukwazi ukuhamba. Abanye bayibona imbazo ukuthi iwelela, kodwa bangatshela umuntu bayithulele, baqhubeke nje kugawulwe kanti akanambazo. Ngesikhathi sithwala imithwalo sicabanga ukuthi ugawulile kanti ugawulelwa abanye. Yini indaba? Yiyo lento yenza abantu abacela imithandazo engapheli. Cela ungithandazele, uNkulunkulu ugcobile. Sonke la ekholweni sinelungelo lokuya kuJesu, siyofuna uJesu njengoba enjalo. Kodwa inkinga edala lokho singakwazi, izathu bazalwane zizalwa ukuthi uma kuwimbazo uyithulela angazi uzosizwa ubani. Lentelo enhlizweni eqala itshala uthandadela ingekho, uze ukuthi kuyakhonzwa, kodwa sekukhona abantu besifazane osoqala ukubathandathanda la, kodwa ungasho idla imbazo yakho. Uyothi uqhubeka nohambo imbazi ingasekho, bese omume kubamba eyikhulisa lentshumayelo ukuthi musukugcina enhlizweni, mtshele, batshele ukuthi uyabathanda, dlulisa lento esenhlizweni. Abanye bazalwane ngokulahlekelwa imbazo, omama bethandaza ngama-80s, mabexoxela bethi thina ingane sasithandaza, umoya ingcwele asho ngilele, athi yaphuma ingane ngewindi, yaphuma ingane ngewindi. Vuka namhlanje abavuki bathandaza, abazukulu bazela njengezinje baleni. Kunomdlwana kwaSibiya, kunomdlwana kwaShabalala, kunomdlwana kwaMphele la ibaleni, ngoba lento eyigcine lento eyibamba amantombazana akaze ashada. Ingoba umoya ingcwele wayekhuluma, ngoba abantu babeyihlambulula, beyiveza, beyidalula ukuthi naku ngilahlekelwe imbazo yami. So lokhu kungaveli bazalwane, kudala abantu abaningi baduma. Mina ngiyangimangale, khona abantu engiyengena emakhaya abo kuthi uyambona lo umama wakabani wathola ingane kwathandaza yena, uyambona umfana wakabani wayengaganwa kwathandaza lo waganwa, umuzi wakabani wawuphephuka uphela kwavala ukufa, zakhula ingane umakoti efela zingane kwakuthandaza lo yawo imbazo. The day kuimbaza kaShongo lo monakala ithole kuona ingoba wathula mhla imbazi lahleka. Abanye imbazo balahleka nje ukujwayela namakhosikazi ahlebayo. Ujwayela namakhosikazi ajwayela ukuvula umlomo bemanzi nte, akhuluma ngagcini, amfaka kulento, wathutha umoya ingcwele, yalahleka imbazo, kwalahleka into zikamoya, kwangena indaba, kwakhulunywa ngabantu, kusuka emzini yabo kuzohlangana kwakho, kubhakwa amakhekhe, kuzohlalelwa nje amagama abantu. Kukhulunywa ngabantu abawayo, kukhulunywa ngabantu abahlula ukukholwa, kukhulunywa ngabafundisi ababi namakhosikazi abadelelayo, kungekho thandazayo. Ayehluleka amakhosikazi awaqala namhlanje ukuhluleka amakhosikazi abazalwane, kudala ehluleka. Kodwa into eyayibabamba ingoba ngemva kwabo kwakukhona abantu abathandazayo, benzela ukuthi imbazo yakhe ingawi. Noma iwile wayema athi bazalwane ngilahlekelwe imbazo yami. Namhlanje ukukholwa kuba sengazathi mawukholwa ungayofaka izinyo legolide khona uzobonakala ukuthi umzalwane, kuthi ubusiswa uNkulunkulu kanti ushiya uNkulunkulu. Namhlanje ukuhloba kwakhona kuhlotshwa ngezinto kodwa imbazi lahleke.
Mina bazalwana ngimangali kwezinye indawo mangifika ngizoshumayela ngimfica umuntu eseshumayelile ithi inhliziyo yami ngendlela ashumayele ngayo ngeke ngisakwazi ukuma lo muntu uNkulunkulu umgcobile ngime uma ngihlala phansi kusho yena ethi ngishumayele kahle kodwa nceku kaNkulunkulu umile ngizwa umoya kaNkulunkulu yini bazalwane ingoba kumiwa ngamavesi ukade imbazo ngoba uyitshelekiwe lembazo yothini mawubuyele emumva ingekho uyofika uthi ishonsephi imbazo wayilahlaphi abalahlekelwe yona ngama 2000 abayilanda yabona lento eyitayela egcwele i-replacement kamoya ongcwele ukuze umoya ongcwele hamba abantu bakhuleka ngabe bikho benze noma yini bamreplace ngemimoya bangenwe imimoya ibakhulumise basho yonke into imimoya ikhulume yonke into kodwa ayikazi benze babe clean bona mina ngazi abazalwane ngizwe umuntu egolozela amanzi ethi hoyi ngengigeze lonke leli viki ila siqala khona ubontu seyahlanya uma nje eqala egolozela ukugeza qala ukuhlanya uma egoloza ukushintsha impahla uyahlanya lo muntu uma umuntu egolozela ukuyolala engubeni ngolala phandle uqala ukuhlanya ekhanda lakhe sikaze simbone umzalwane ophambana nabazalwane kodwa ebeyibiza ngomzalwane ephambana nezwi likaNkulunkulu lokho kukhomba ukuhlanya ukuthi ukuhlanya lokhu kuhamba nquneni kwenzayo ukuhlanya lokhu kuphambana nezwi thanda ukusho bazalwane ukuthi imbaza yalahleka awuguli ngoba uthanda imbazo awugawuli ngalutho yikho udla noma yini ubutha noma yini uthi uJesu uma abantu bengakheli kuleli dwala eliyimi indlu yabo bayakhela esihlabathini ingawa noma inini ngoba leli dwala esakhe kulo li strong bazalwane udingwa wakhe uqaphele mawakha kulona ngakho njengabantwana bakaNkulunkulu sinalo mgomo uwodwa qaphela imbazo ukuthi yalahlekaphi lokuqoma nokungaka okulanda ubufebe bagcwale ebandleni lokuqoma nokungaka kwabantu abahlabelelayo lokuqonywa kwabefundisi okungaka kumona ndindwe epulpiti bashumayele izingane zabantu ibhubha zikhona izingane zabo abazenzi bazalwane kwalahleka imbazo umuntu wangasho wathula ngoba mayisilahlekile imbazo wenza noma yini cabanga ukuthi lo muntu oyelahlekelwe imbazo ukuba akashonga ukuthi umprofeti ngilahlekelwe imbazo wayothatha namatshe agawule ngawo agcobe ihlahla ngamatshe aphule ngezandla akhahlele ngonyawo enze yonke into kodwa imbazo wakhumbula ukuthi yona egawula kahle wathi imbazo yami iwelela and worse kunakho konke akuyona eyami ngibolekile lembazo uzothi umnikazi iphi imbazo lalelani bazalwane mhla kwehlulelwa mhla ufika phambi kwaNkulunkulu usuyindiya leyo swaba yilo manje nalo mlomo obovo yiwona nalama bhlukwane niwafakile lalela kofika ilanga la inkosi yobiza igama lakhe ebhukwini kuthiwe Doris Shabalala kutholakala ukuthi kuvelana kuthiwe no hayi wena kubiza uDoris Shabalala wena uyindiya kusacingwa igama lakho sabhekwe listini yamandiya ukuthi uyatholakala yini babheka baqede kutholakala ukuthi awukho into yadala yonke lento ayibuthile wayikhanda ingoba kwahamba imbazo umoya ongcwele umuntu osizayo mina ngiyangimangale bazalwane benesibindi niqamba amanga nithi uNkulunkulu usephakathi kwethu uNkulunkulu ephakathi kwethu angaba phakathi kwethu wena ube nje uNkulunkulu ephakathi kwethu ungaba yilento iyona uma ngempela uNkulunkulu esephakathi kwethu akaqalanga ngani ngokusiza wena uma ezoba phakathi kwethu akakwazi baphakathi kwethu ayeke wena eze kithi wena kuyeka angakusiza ngakho ke impilo yethu bazalwane qaphela imbazo ukuthi welephi buyela koyifuna la yawa khona mina njalo makufika umuntu ocela umthandazo ethi akasawezwa amandla mina ngibuza nje ukuthi wakholwa nini achaze ngithi asambeke nawe sambeke nangu 8 uqala ukukholwa 82 89 90 nakho imbaziwa ngo90 buyela ke imbazo yalahleka ngo1990
Reversa kuye uNkulunkulu uthi inkosi indaba yami ayonakalanga namhlanje. Wonke lokho engikubonayo umphumela wokulahleka kwembazo yawo ngo1990 ngoJuly nge5 ekseni. Ngiyakhumbula ngimi noMambani siqala ukuhleba ngosibanibani. Kwakuqala ukuhamba kwembazo yakho. Njengoba nje usumningi endabeni, usubanga ikhundla zamakomiti, usubanga ukuba ochairlady, usubanga ukuba uchairman webandla, ubanga izimali zenkonzo nomfundisi, nibanga into engabangwa. Kwalahleka imbazo ngalelo langa. Wangaqaphela, wacabanga ukuthi kusahamba kahle. Yikho kuna lo monakalo okhona. Buyela kuyobona. Mina ngeke nginxuse bazalwane. Ngithi mawubhubhiswa isikhundla, resign. Tshela abazali ngiyaphuma ku church board ngoba yiki into engibulalayo. Ngibulawa nje ukuthi nginesikhundla. Lesikhundla sithatha ivangeli lami siyalibulala. Uma ubulawa ukuthi uqoqa umnikelo, uyeke uqoqa umnikelo enkonzweni. Uma ubulawa ukuhlabelelisa, hlala phansi kuyeke ukuhlabelelisa. Izinkosi kusize ngokuphelele ngoba lokuhlabelelisa kwakho uyobhubha uyolahlwa nakho. Niyofana nama-artist wonke agcwele ahlabelela inyongo kaSathane, into abangayiphili, abayifundisa abanye abantu igama likaJesu elingekho empilweni zabo. Mina akekho umuntu engake ngambono oyisikhonzi sikaSathane obuyazenza umzalwane, kodwa ngiyakwazi ukubona abazalwane beyibiza ngabazalwane kodwa lemkhuba yobumnyama babuye batholakale kuyo. Ngobani bazalwane? Ulahleka imbazo. Qaphela imbazo yakho ngoba yonke into oyenzayo inesizathu. Ugawula ngani? Ugawula ngani? Ngoba noma imbazi ngawe lokuyinsimbi salo nomphini angeke ugawule ngenduku. Udinga ugawule ngaloko kuyinsimbi. Ikona ku strong okugawula kahle. Buyisa imbazo yakho uzokwazi ukuhamba uhambo lakho. Lolu hambo nje olahambayo nawe uyalibona nje. Akuyona into edinga uhlulelwa abantu, akuyona into edinga amavesi. Nawe uyalibona nje ukuthi imfisho yokukholwa le. Kube sengathi khona abantu abakukhuluma kabi kanti nawe uyayibona. Qobo lwakho ukuthi uma kuthi umuntu yakholwa into enje ukukholwa ile nto iyona. Mina ngicela uthathe isibuko endlini, hamba nje ewardrobeini, vula isibuko uhambe uyobona umuntu ongakazi akholwe. Uzambona esibukweni kwakho. Makuthiwa nje khona umuntu ongakazi aqala ukukholwa, hamba nje uyovula isibuko, ume phambi kwaso uzombona, uzovela lapha esibukweni. Yiloyo umuntu ongakazi akholwa lo mbona lapho. Iqili lomzalwane, umuntu onamanga, umuntu ongakazi ame kahle, umtshele lapha esibukweni ukuthi yini indaba ube iliqili wena. Wenzwa yini ukhohlakale kangaka ukuthi uyakholwa? Wenzwa yini ukuthi wenza imikhuba yezifebe kodwa usuthi uyakholwa? Wenzwa yini wenza imikhuba yabathakathi ufunane enyangeni? Waqhobana namafutha engulube, waphuzana namanzi amatoilet alethwa abaprofeti abawakhe amatoilet. Yini indaba? Hambe niphuza yonke into. Izathu alahla imbazo yakho. Uyabona imbazo mayisekhona uyasensa. Unawo umoya okuzwa ukuthi hayi khona lena idliwa. Awudli konke. Cela sithandaze. Kodwa ngifuna ukusho nje lento eyodwa ukuthi qaphela imbazo yakho. Funa yona. Awudinge umthandazo, awudinge ukuzilelwa kudla, awudinge kuhamba abapostoli abakhulu noma abaprofeti, awudinge nani uqobo leni nabaprofeti nina enigcwele emhlabeni nabapostoli, gcwele nabapostoli abazingane. Yikho benidubulele emapulpit nje. Ngoba yonke into enidlayo nidla nento zengulube. Anikhethi. Yini kubantu abenza ama pyramid scheme niyatholakala. Kubantu abagila imkhuba abalala nezingane zabantu niphambili. Kubantu abakhuthuza abantu yini phambili. Abantu abapledgisa abantu ngamanga. Yiko benidubulele emapulpit. Ngeke udutshule epulpit uyingcika kaNkulunkulu ngeke. Ngeke umoya kaNkulunkulu uvume engena umuntu uyodutshula umini ushumayela ivangeli. Sasishumayelile singofakazi ayikho leyo nto leyo. Dala sasisongelwa. Abantu abasongelayo basemathuneni kunamhlanje. Abantu ababekhuluma ukuthi ngeke ushaya 2024 sibangcwabile. Khona enye ingane nje yangitshela yathi ngangiqeda ngohlamvu olodwa angiyona ingozi. Abantu abayingozi bahlaba ngohlamvu amahlamvu ngeinhlamvu ezu4 kodwa yathi mina ngohlamvu olodwa kwaphela inyanga ezintathu sayingcwaba. Sayingcwaba yona esemathuneni njengoba ngisashumayela nje ugcwele inhlabathi uqumbile emathuneni.
wathi ngidinga uhlamvu olulodwa. Kwase uthi ivangeli ngikujoyinanga mina ngoba ngizofuna umsebenzi, angijoyinanga ivangeli ngoba ngizozama imali. La ngisemsebenzini inkosi ethi angiwenze, akekho umuntu omaphambi kwalo uNkulunkulu engikhuluma ngaye. Baningi babezama. Ngeke ngifele epulpit, ngeke ngifele eTexini, ngeke ngifele emotweni, ngeke kudutshulwane ngidutshulwe. Bayodubulana nje abantu, uhlamvu ngeke lungithinte. Ngoba lo ngibizile, ungitshelile wathi uzothuma ingelosi phambi kwami ihamba ivika. Phakamisa isandla ingelosi ivika inhlamvu, mina ngize ngemumva. Kuthiwe nje ngigada ukuthi ngayiqunuli. Lokho kwakho nje okubuye kudinga odokotela kodwa uyashumayela, udla namaphilisi eBP kodwa wena umfundisi ohamba phambili lento idayisela abantu ayikusizi, iyeke. Ngoba ikulaphi wena, ngeke ibalapha abantu into engalaphanga wena. Ngeke uthola abantu behlupheka benosizi. Leli ivangelo lilethe kubona lingakusizanga wena lisize bona. Lidinga lembazo ilande uma uhlangana nomuntu ohluphekayo. Leli ivangeli leli lingamandla kaNkulunkulu, guqula izimo. Lishintsha izimo noma kwandlwana bebehlupheka, uma bethola leli ivangeli bazofana nawe. Uma kuhlupheka wena ushumayela, xa uthi bona bombona apha uNkulunkulu. Ngoba kumele kuguquke impilo yakho, bambone kweyakho. Mina ngiphuma kandlwana mina. Mina ngiyakwazi ukulala kwamuntu, ngiyakwazi ukuhlala emzini yabantu. Kodwa ngiyamazi uJesu elungiselana ikhaya, niphuma esikhotheni uJesu anika ikhaya. Uma ngitshela umuntu ngegama lika Jesu, ngisho ngami ukuthi uJesu uyalungiselana. Uma ngithi uJesu lapha izifo, ngisho lo mzimba ukuthi uyilaphela. Ngakho ke ngiyaninxusa abantu laba kaNkulunkulu, qaphela imbazo yakho ukuthi yawapi. Fisa sithandaze. Kodwa ngifisa sithandazele lento oyifunayo, imoto namaklabisho. Ake uthandazele lobuqilo nako. Ake uthandazele lobumbumbulo nabo bobuzalwane. Qale phansi nje ukholwa into ecacile nje wonke umuntu abona ukuthi uyakholwa. Uyeke lobumbulu bakho. Bokholwa emini ebusuka ukholwa, bokholwa mawuhambile usakahambeni ngakina ukholwa. Akenze ukholwa into ecacile, iyeke lento mayihlula. Khona kuzoshunyayelwa uphenduke. Ngoba lento yokuzenza samzalwane okukhanyayo ocime njengamalambu, ukhanyisa njengamalambu emoto yena ucimile, ayikusi ndawo. Khanda nje into emindawonye umzalwane. Qaphela imbazo yakho ukuthi iwelephi, ilande mawuphenduka uqali la, uqala kule mkhuba yakufaka kule nto yona. Angithi namhlanje uhamba amakhasino uzama imali, namhlanje udlala olotho, angithi wadlala nangemali ekweshumi. Qhubeka ke hambe yobonke uzofika phi. Njoba wadlala nangemali yomnikelo, wadlala lamakhasino akho, ngeke uphumelele. Wathatha imali engathathwa, ngeke uthathe imali ethiwe kaNkulunkulu uyogembula ngayo. Wathatha imali yomnikelo, wakhipha izifebe oyilalisa emahotela, uhamba nazo uthi uyoshumayela. Ucathi uyobusiswa uNkulunkulu. Ngeke ubusiswe uNkulunkulu uhamba wenza leyo mkhuba, ngoba kukungcola lokho okwenzayo. Yikho landelwa izifo. Ngela sithandaze. Baba wethu ongcwele, lo nguyise inkosi yethu uJesu, yenza ummangaliso uNkulunkulu kuloya mzalwane naloya. Mbuyisela imbazo yakhe ngohlobo eyalahleka ngayo. Benzela umusa ukuthi ayikhumbule usuku okwenzeka ngalo umonakalo. Menze babakhumbule ukuthi ula ekhona wafika kanjani. Impela uNkulunkulu wethu usekhona empilweni yakhe, kwakungenje. Nkosi Jesu, buyisela isikhathi emumva, aliboni iwashi, ayiboni ikhathi ezimnandi, abone nekhathi la kwaqala khona umonakalo. Mvula amehlo kamoya. Siyathandaza egameni lika Jesu, yenza ummangaliso, udumo lonke baba luze kuwe ngoJesu inkosi yethu. Amen.